Babe phone be. Sorry bebe, ngiyitholile i-missed call yakho, ngaba bowuthini? Sorry bebe, ngiyitholile i-missed call yakho, ngaba bowuthini? Uyangazi nje la ngihlala khona. Uyazi ukuthi ngihlala lapha. Uzongithola phi? Ya uyazi uzongithola phi? Alright baba, ngiyeza manje baba. Okay. Washo nkosikazi. Usukhona? Sengikhona. Njengoba wazi ke i27 baba ngalalanga bengisacela imali ye-Freedom Day, ngicele nemali ukuthi angishintsha ngaba yellow bone ngithola nje ngisamnyama ngenjalo. Imali yani? Imali ye-Freedom Day baba nokuthi angibanga yellow bone. Mhlawumbe sengidakile. Yebo baba. One, akulona iphutha lami nkosikazi, futhi bemnyama. Nkosikazi. Uyazi itenda base violence angifuni ukuyenza. Angifundanga baba njengoba Uyazi igama kuthiwa gender based violence. angisazi sisebenzisi baba. Igender abantu abaseParliament yabo. Andazi ke baba ungangitshena wona kabanzi ngoba mina ngazi Nkosikazi, wathi ngizela nenkinga. Awazi this? Ufuna imali Freedom Day. Ufuna imali yokuba yellow bone. Ungikhabe. Hayi. Hamba. Ngela sokubantu besifazane kusaphila. Ngoba kunjenje Tshela noma kodwa bizisa ngoma Nesisaka fika